Bunzima isakhi sempilo yakho. Lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thobekile mntana. Wona-ke umuzi wakoNyambose. Lo muzi wakhandwa ngamandla kayi. Akho namunye oyokunika inkinga athi uyakuxosha la ekhaya. Ukini la? Ngempela baba. Ngempela mntanami. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Uma kukhona nje ukuphatha kabi, ungazisi mntanami. Thobekile. Ngiyaxolisa ngokungabi bikho empilweni yakho sonke lesi sikhathi. Kade ungakhathazeki. Uma bese ngitshele lonke iqiniso. Iqiniso. Iqiniso lani lelo Thobekile? Lokuthi ubufisa kangakanani kwasey'nganeni zakho. Ya, hayi singaze sidele zonke iy'ndaba, sikhululeke singene endlini. Oh, Nyambose. Hawu, Nyambose. Selifikile. Ungahlala phansi. Hayi, cabanga lapha mntana. Okay, awuthi ngiyonenzela ukuya ngasethunjini. Hayi. Ngapha inkemane imbulele. Kanti ungakhathazeki nkosikazi. Sike sadlula ngapha egaraji, sacosha cosha lapha ku-stairs. Sabamba umoya nondlakazi. Hayi, kulungile-ke, ngiyakuzwa. Qoqo ekhaya. Yebo. Niyaphila kodwa koNyambose. Hey, Vusumuzi. Buya lapha ndodana. Uhlale lapha phansi, ufuna ukwethuka naye ingane engihamba naye. Yebo baba. Lona ke uthobekile. Walapha ekhaya koNyambose. Ozalwa uThembeka kaNxumalo. Yebo baba. Yeah. Uthobekile lona ngamthola kudalanyana nje ke ngingakezwani nonyoko. Ngithola ucingo emavikini adlule oluvela kunina wakhe. Ethi angize ngizomthatha. Ngoba unina wakhe ubengasaphathekile neze kahle. Ngebhadi ke uze wendlule emhlabeni. Uthobekile ke lona sizoba ingxenye yelungu lomndeni lala ekhaya. Yabona loyo amanqomalo loyo nengane yakhe ngicela nibabulale nibashise niyezwa idumbu zabo ngidinga yishile. Anginendaba ukuthi ngikwenza kanjani lokho noma ngiqala ngokubanikeza. Mambathi seswenzile umsebenzi sesimbulele umanqomalo kanye nengane manje besilabe socela ngokwethu. Hey, nayo into engifuna ukuyizwa abafana bami. Ngawu ngijabule niyezwa ngijabule kodwa phela Hawu mama, ngisakhuluma nawe nje. Vusi, awubona phela dadweni bengale kambe. Yebo. Hawu. Ayi njengoba ngisasho mama. Ayi sithi sisabaleka ke nabangani bami. Lona ko ngemuva. Uphansi. Esamangase lokho. Ashibuze sini. Yebo dadewethu. Hawu ma. Ungakhathazeki dadewethu. Uma akayena lo muntu ombone yena njengamanje. Themba mina konke kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni kungidala. Ngempela Vusi. Kodwa mina ngifuna ukuba isizathu sokuhlukana komndeni. Ngiyafisa nokuthi ubaba uvele wamshiya nje lapha ngisala ngihlupheka. Kanti kungakhulumi kanjalo Thobekile. Njengoba bese ngishilo nje ngaphambilini ukuthi uma naye usadinga isikhathi sokuthi aphole. Konke lokhu kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni. Hayi, kulungile uma ukuthi usho njalo mntaka. Oh, bantwana bami ninjani? Siyaphila. Hey, nahlala kahle man. Sisho udadewenu uSanele. Hayi siyaphila baba. Hawu Sanele ke hayi nami sengehlule baba uma ngithi akabuye ekhaya. Yazi ungaze ufunge phela ukuthi bamshunqisela ngodela ekhaya. Hayi akasezwani impela nokubuya ekhaya. Kanti ke Vusi ungasho kanjalo mntanami. Yabona lapha enyuvesi akushuki ukuyikhumba lapha. Mhlawumbe ubhizi nje kuyabamba uyayeka lapha emsebenzini wakhe wesikole. Hey, kuyithobekile umazi uSanele. Ngiyakubona usuthula kangaka. Hayi, khululeka mntanami ngekudala nje. Sibe sesinaye ekhaya. Hawu, wafika kahle mngami. Ngithi ngisathi ufuna ukukhipha lezi ngane sijikela phezulu siyodla ngaphandle. Kodwa phela nawe ungasijoyina siyodla nje njengomndeni. Sizothi ukukhanda nebhondi kuthobekile. Hawu, nkosikazi. Vusi, Thobekile, lungisani, sibe sami. Ngifuna ukukhuluma nonyoko. Yebo. Hayi nkosikazi, angiyifuni manje lento yenzayo. Hawu, mambatha nkosikazi. Sewenze njani manje? Bengithi sikhulumile nje ngalento savumelana. Nyambose, asivumelananga, uvumelane wedwa hayi nami. Kodwa ke phela ngizothini? Ubaba la ekhaya, izwi lakhe aliphikisi. Ngubani ke mina ukuphikisa izwi lakho? Mina ngeza ngokuzogana la ekhaya. Nyambose omkhulu. Phuthuma qevuzile mngane, engabe ungiphathele ziphike namhlanje, phela wena uyintatheli engenaziqu. Uzophola-ke Mntombi, elami iphepha leli, musa ukubila vo. Hawu, wasungiphoxa manje. Komba unjalo phela wena uma uphethe ishisayo. Nayi, uphuthume ngizokuthengela obandampo. Usuyakhuluma-ke manje. Phela kuthi uNyambose useveze ingane bekade ifihla iminyaka. Hawu, uNyambose ehlonipheke kangaka, ekukumthemba kwami, uzwayiphoxa. Ena-ke, ungabothemba. Meyimnandi thumela mama umfundisi. Yeyi, ungakusasho. Iyona-ke le ngane bekade sikhuluma ngayo. Mana-ke, le ngane ikhona umuntu engifanela naye. Kambe zothi ifana nobani? Ifana nale ntombazane eyayinhle eyayithandana noNyambose eyaduka nengane, uManxuma. Ehhe! Ncamasi! Yebo lengane. Yebo lengane echitha imizi yabantu. Uqhamukaphi? Woza lana wena, phuma nawe. Uphumaphi ungitshele? Esitolo sani? Letha la. Iyo le imali yomyeni wami le. Imali yomyeni wami le, siyezwana? Ngidlale wena. Dlala lama-chips lawo. Mi lonke legceke le ngifuna likliniwe, siyezwana? Le ndlu le ngeke izigeze nezitsha. Akushesheke. Ucabanga ukuthi uyini ngempela le ngane ithobekile? Ucabanga ukuthi angafika la emzini wami azothatha isikhundla sey'ngane zami? Ngeke ngidlale le ngane mina, angibhedelwa mina, kusemzini wami. Khale sami isicathulo. Ngumambatha mina. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Ubunzima isakhi sempilo yakho. Lezinkinga isakhi sempilo yakho. Unzima isakhi sempilo yakho. Lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula sakhi sempilo yakho. Oh. Sakhi sempilo yakho. Oh. Thula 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 ungakhali, konke kuzondlula. Thula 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 ungakhali, konke kuzondlula.